Sekunjalo, sekunjalo, abafana bakaMgqumeni abadala sebeshintshile kwaba ofishi abakhulu. Sebememezele ukuthi nansi i-front cover, nanku umkhuleko, asikhulekeni noma siphahle, inhlahla yami engazalwa nayo ayivuleke. Manje ngithi abudede ubumnyama ukuze kuze ukukhanya, kade ngangihlupheka. Mina kudala ngidla usizi, ngibhodla indlala, kade ngangihlupheka, ngicela impumelelo. Kade ngangihlupheka, ngithi hamba kuhlupheka, kuhluphe ngiyakuchitha empilweni yami. Amen. Shuthi maybe amanye ama-lyrics azobe khona kwenye yey'ngoma zofishi abakhulu ingoma or isihloko saleyo album kuzoba ithi hamba kuhlupheka. So sekunjalo-ke bafowethu-ke nganani ngane zakwethu sekunjalo-ke sewuphume sewuyaphuma-ke umsebenzi ususeduze sewusele kancane ukuthi-ke bawudedele ngampela solindela okukhulu-ke kodwa sokhumbula ukuthi ofisha abakhulu basanda kunikeza ngokusemthethweni iqembu igama elithi Abafana bakaMgqumeni ey'nganeni zikaMgqumeni okuwuSimisela naye-ke uLusanda. Bayenza-ke i-hand over ngokusemthethweni laphayana kwi-Mother of All Maskandi Festival. Ukuthi-ke iy'ngane zikaMgqumeni zikwazi ukuthi ziwuthathe umsebenzi ebese bewuqalile oSkhevana. noJezekhulu ukuthi be-take over so that nabo bezoyibonakalisa ukuthi yini abayiphethe. So siyathemba-ke ukuthi-ke abazokuriliza lapha kuzoba into vele esiyijwayele siyabazi bahlezi bekhipha izinto ezimnandi kakhulu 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 behlezi beshaya abakaze behle ngaleyo ndlela leyo kodwa kukhona ama-moments lapho ongasho khona ukuthi hheyi la kusebenzeke kakhulu kulokhu akusebenzanga kakhulu njengakuqala kodwa awukho umsebenzi obungaziyo ade bewukhipha ofisha abakhulu. So hlezi besebantwini, hlezi besemehlweni abantu, bayaqashwa imicimbi bayayihambela Kompucuzeko uyabathola abaphuthi emicimbini nje emikhulu bahlezi bekhona. So sebelisebenzele kakhulu igama labo sebesebenze iminyaka selokhu more than 15 years mangicabanga if angiphazami. So sesiside isikhathi sebephumele kakhulu isipiliyoni sabo ne-experience iyamangalisa abanayo kulo mculo kamaskandi. So sesiyabazi ukuthi yini esingayilindela kubona and futhi yini abangayidiliva. Yilokho nje abantu kumele bekulindele kubona ukuthi kukhulu kuyeza. So ukuhlukana naleli gama leli ethi abafana bamgqumeni asazi-ke noma kuzowenza nomehluko ngoba somewhere somehow benezoyigqumanyana ey'ncane nje ey'thize ey'thize especially ukuthi hhayi izinto kababa izinto kababa this kwezinye zey'ngane. Ngiyaye ngithande mina umuntu uma ey'qhelisa kuleyo nto leyo azame ukuthi akhande into yakhe azofokhasa kuyo ngoba vele omunye umuntu unale uba nalelo lukuluku lelo ukuthi ayi kodwa izinto zikababa this izinto zikababa that ebese kukhuluma-ke kungapheli lokhu kuqhubeka. So ngiyacabanga kube isinqumo esihle okwamanje ukuthi kube isinqumo esiwungqo kuzobonakala ukuthi makuhamba kwesikhathi umsebenzi wabo uma sebewukhipha bazomamukela kanjani abantu bazowudlala umusic wabo abanye bazoba-recognise-a yini kalula uma sebeshintsha igama ngoba kwabanye akusebenzanga kahle kwabanye abantu uthole ukuthi bayaphuma ngapha beza ngapha uthole ukuthi akusafani njengasekuqaleni ngenxa yokuthi abantu bese bene-relationship nalelo gama lelo nalelo qembu lelo ekade nikulona abantu uthole ukuthi abasakhoni uku-relate kodwa asithembe ukuthi kube isinqumo esihle for bona asithembe futhi ukuthi kube isinqumo esihle esizobasebenzela going forward. Iyeza i-album ofisha abakhulu bethi hamba kuhlupheka beyilindele kubantu kuma-music online digital platforms wonke most of the time bajwayele ukuthi bewafake wonke. Kusazo-stream-wa kakhulu kumaskandi kusazoba mnandi amamiliyoni maningi esazowathola kumaskandi baningi futhi abantu abakhiphe ngalezi nyanga lezi esisuka kuzona February, March, April ube mningi kakhulu umculo okhishiwe wakamaskandi and abafowethu basebenzile. Le advice ukuthi abantu bengalindi beze beyokhipha bonke ngey'khathi ey'zodwa ngo-November, December lapho bayithathile bayithathe nje ngenhliziyo uyabona ukuthi hhayi abafuni kuzwa lutho especially wona le kuphela ka-March no-April eyi mningi umculo okhishiwe asisazi nokuthi ubani maningi namagama esiwatholile kuney'nsizwa ey'ningi ebesingazazi ebesingayijwayele kodwa eyi khona eyi khona into kamaskandi siyabonga kakhulu ofisha abakhulu bayeza bethamba kuhlupheka.